أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Sengathi Allah umdali wethu sonke angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Innal hamdalillah, ngempela udumo lonke lumfanele uAllah. La sharika la, uAllah yedwa. Allahul wahid, uAllah yedwa. Wallahu samad, uAllah ozimeleyo. Akanabalingani, akanabancedisi, akanazifaniso. Walam yakun lahu kufuwan ahad, ayikho into efana naye endalweni yakhe. So bafowethu, ngisasekuyo isura Luqman, ngixwayisa abafethu ngendlela abaziphethe ngayo. Bayaxwayiswa la indlela okumele mangabe uyimuslim uthi wena uyikholwa okumele wena uziphathe ngayo. Udumo ke lonke ke lumfanele uAllah ngokusilethela isithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Arsalahu bidinil haqq, uAllah umthumelile wasilethela wamthumela ezisithunywa sakhe nani nenkolo yeqiniso. Allahu akbar, la ilaha illallah. uAllah uphakeme kakhulu, mkhulu kakhulu, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Lalela-ke, ngisesekuyo isura Luqman, sura number 31, iverse manje nguverse 18. Ngithe ukuhlehla kancane nguverse 18. Lo baba usayala umntanakhe, okuwukuthi nami nawe kumele siyale izingane zethu. What did he say? Wala tusa'ir, ungajikiseli khaddaka, isihlathi sakho, linnas, kubantu. Ungajikiseli, do not turn your cheek towards people. Amagama ungakwati, ungadonsi ubuso, unganyukubali. Nokubona uma ekwatile so umubi nje usatholakala ukuthi isibhalo saliphi ibhodwe. Indlela owafika ngayo emhlabeni iyajika, awusabi lento le wena original oyiyo. So uyaxwayisa ke ukuthi ungaloku udonselana nabantu ihlathi lokukwatela abantu wadonsela ubuso. Abusa nqamtarira. Awusamtholi nje umuntu ukuthi usikhathi sini. uAllah uthi ungakwenzi lokho. Okay, ungagcini ngokuthi ungabheki abantu kabi noma ubadonsela ubuso. Okay, njengoba nginikhiphela amaqiniso nje baningi vele abazongidonsela ubuso, ngiyabazi. Abanye ngiattenda nabo emasjid day 1. Baningi abazongidonsela ubuso, baningi abazongibheka kabi. Ngani? Ngoba iqiniso vele liyababa, alimnandi. Uzongixolela ke mfowethu, uzongixolela ke dadewethu. Uma ngabe leqiniso ngikuvezela lona limnandi kuzogwinya. Uma ngabe ukuthi liyababa kuzo likhafula. Kodwa mina ngizokutshela iqiniso njengoba linjalo. Lento eniyenzayo yokucula nizenza abaculi, musicians in Islam, uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uyibeka straight ukuthi umculo wenza inhliziyo iqine. The music hardens the heart. Ihadith leyo, sahih hadith ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manje wena uyimuslim ubhizi wenzana no music. What are you doing to your heart? Wenzani wena enhlizweni yakho ngoba uyakhuzwa ukuthi lo mculo lo wenzayo yiwo qinisa owenza inhliziyo yakho ukuthi ibe likhuni, kodwa wena uyaqhubeka uyawenza. So manje uAllah uthi mangabe uyatshelwa ke amaqiniso, lalela, ungadonsela abantu ubuso. Nani ninenginani emasjid, ngiyazi abaningi bazongibheka kabi, abanye bazongidonsela ubuso, ngiyazi. So la uyaxwayiswa ukuthi wala tusa'ir khaddaka linnas, ungalingi udonsa ihlathi uphakamisela abantu ihlathi, ujikisa ihlathi zakho kubantu, ukwate wenze yonke lento le ngenxa yokuthi wena awuzwani neqiniso. Ungalingi ukwenze lokho. Uyaqhubeka, wala tamshi fil ard marha, ungahambi emhlabeni sengathi uyawu-owner. Ungahambi kulomhlaba uphakamisa amahlombe uzazise, ubhekela abanye abantu phansi ngepride nokuzitshela nokuzazisa.
ungakwenzi lokho. Noma ungakwenza lokho lo mhlaba ngeke ubhoboze noma usuthanda. Noma usuthanda noma ungenzani uhambe emhlabeni ngendlela ufuna ngakhona, ugqoka isicathulo se100,000 mangabe sikhona, uhambele phezulu ubhekela abanye abantu phansi, kodwa lowo mhlaba loyo ngeke ubhoboze. Noma usuthanda. Kwelinye ivesi uAllah uthi noma ungazikhukhumeza kanjani, uphakamisa amahlombe kanjani, kodwa ngeke uzulingane nentaba. So uyaxwayiswa ke mfowethu, uyaxwayiswa ke dadewethu, uma ngabe uyakhuzwa lalela. Ngisaphinda futhi, ma-Muslims yekelana ukudelela. Ngiyaphinda futhi, ma-Muslims yekelana ukudelela. Yekelana ukuthi manikhuzwa niqhubeke nenze izinto ezi-wrong ngamabomu. Senitsheliwe, senizazi ukuthi zi-wrong, senilethele ubufakazi babekwa phezu kwetafula phambi kwenu, kodwa niyaqhubeka nokwenza izinto ezi-wrong egameni le-Islam, egameni lokuthi nina niphakamisa i-Islam, kodwa nibe nenza izinto ezi-wrong. Kuyekeleni lokho. uAllah uthi that is pride. Lokho kukuzazisa, lokho kukuzitshela, lokho kukuzitshela ukuthi wena wazi kakhulu ukudlula uAllah, wena wazi kakhulu ukudlula isithunywa sika Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wasallam. So Allah uthi yekelani ipride, yekelani ukuziphakamisa, yekelani impakamo, yekelani ukuzitshela, yekelani uzenza osolwazi, yekelani ukuzenza onjingalwazi. Sonke la siyafunda. Talibul ilmu faridatun ala kulli muslim. Ukuba nentshisekelo yolwazi kuyi-must, kuphoqelekile kulo lonke imuslim. Manje wena mase uzenza sengathi uyazi wena kanti awazi nix. uAllah uthi le information le wena uyitshela ukuthi unayo ifana neconsi elwandle, like a drop in the ocean. So ma-Muslims yekelani pride, yekelani ukuzazisa, yekelani ukuzitshela, yekelani ukuzitshela ukuthi nina nazi kakhulu, yekelani amakhanda aqinile, yekelani ukuphithanelwa amakhanda, yekelani ukugajelwa amakhanda. Ake nivule ingqondo. Uthe wena uyimuslim, uthe wena yonke into uAllah athi yenze uzoyenza even if ayenzi sense. Uthe wena yonke into uAllah nesithunywa sakhe abathi ungayenzi angeke uyenze even if wena yenza sense kuwe. Manje nina bebhida, nina bomculo, lo mculo eniwenzayo niwufundiswe ubani? Le bhida le eniyenzayo niyifundiswe ubani? Lalela ke sengivala. uAllah uthini? Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. uAllah subhanahu wa ta'ala akabathandi abantu abaziqhenyayo, abantu abazazisayo, abantu abazibona bengcono kunabanye abantu, abantu abane-pride, the mutakabbirin. uAllah akabathandi labo bantu labo, abantu abazitshelayo, abantu abazazisayo, abantu abanempakamo. Allah uthi labo bantu laba ngibathandi. So mangabe uyatshelwa wena ukuthi wenza into wrong, especially ngikunikeza ivesi yeQuran, ngikunikeza ihadith kaRasulullah sallallahu alayhi wasallam, kodwa wena still uyaqhubeka uqhuba ikhanda lakhe eliqinile wenza izinto ezi-wrong, zibuza ukuthi kule dini le uAllah akakureplace na. Ngoba uAllah uyazi ukuthi maningenzi kahle, ningenzi into ezi-right, nikhohlisana ngokwezinto ezi-wrong, ngizonireplace ngabanye abantu abazokwenza intando kaAllah, uAllah azobathanda naye bamthande. So ubokuzibuzeke mfowethu nawe dadewethu, wena obhizi wenza izinto ezi-wrong, ukuthi mawuzwa kuthiwa kunomuntu oyimuslim ngaba kureplacewa wena na, ngabe uAllah akareplace wena na? Bokuzibuze lokho. Nizwileke ningematshe. Lo mlayezo usikum wa nafsi, lo mlayezo ubheke kimi, ubheke nakini. Nami mangabe kukhona okubhedayo engikwenzayo, feel free ukuthi ungitshele ukuthi babambatha la so uyanhlanhlatha. uAllah uthi kuQuran, isithunywa sika Allah uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uthi kwihadith, ungitshele, ungangiyekeli ngihamba ebumnyameni ungibona ngidukuza, njengoba nami ngikutshela. Ofuna ukungizonda ke kulungile akangizonde, kodwa usekutshelile ukuthi ungajikiseli isihlathi sakho kubantu ngenxa yentukuthelo, ungadonsani nobuso. Subhanallah. Sengathi uAllah angasivula ingqondo, asivula amehlo, sihambe eqinisweni la ngempela, sithathe iSlam ngendlela iSlam kumele ibe ngakhona. Singacabanga ukuthi iSlam idinga imifakela yethu, idinga imibono yethu. iSlam ayidingi lokho. Allah said it straight, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Today Islam is perfect and complete. So ubani wena ozoza nentando yakho, ozoza nenkanuko yakho, ozoza nombono wakho wena kule dini ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.